Hayi bo wenzeni manje uGatsheni sawubona kuphi nakuphi lapho nyakhona lo mbuso njengamanje ubungalela wena mathindo acibuza intombi zomqamela amehla akhabanye baqomela imali sibazi ngana wethu ngabe sikulakho lokuqala ngicathanze kulungelo press subscribe button share pin comment okhulu nakho konke uma subscribe bike imali kahamba so senze ukuthi kube wena oqala uthola notification mase ufile video phambili ngayenza wethu umntu insizwa lapha na edume ngokulandela umthando enigcwame lisho kodwa nangapha kumaskandi ibuye ibe ungoti kwezokuhlaziya uma ke iqwashisa abaculi sikhulume amagama laphana ahlaba abantu abaningi baphawula futhi abantu kulamazwe ayikhuluma ngoGatsheni ukuthi ke iyafisa uGatsheni engathi engathatha inqumo ezifanele mase kuyisikhathi sakhona uzwakele uma ethi akaniye uzothenga ibhodlela kabe inkosi emaskani kodwa kwamanje akake focus kulokho ngaphandle manje isikhathi sakho umntana sekhaya sigcina sihlale kwivideo ngiyazi ukuthi sewulangazelele ukuyibona lensizwa ichaza ngaphandle kokuthi singene kwivideo subscribe lapha uma uthi upress subscribe ngicela upress ulike emva kwevideo ngicela uqinisekise ukuthi uyacomment uthini mayelana nalolu daba khona lensizwa okuthiwa uGatsheni igagu lasophongolo sibali yangapha emzini yabona bafo ngizokuyisa emuva kancane siye saba nomculi la obekuthiwa uSandile Mbongo obeledi iqembu lamabongo lo muntu mfethu ubethandwa yiwo wonke umuntu odlala umculo kaMaskandi yabona akusibo bonke abaculi vele abazophumelela noma bazodayisa ngokuthi bebe nebeef nobani abanye bazophumelela nje ngekhono labo abaliphiwa umdali ngokwesiphiwo sabo mfowethu ngithi mina kusekuncane lokho ngabona mawuzoqhubeka ushaya le ngoma uvale la shaya ingoma ube nokuthi ujabulisa iSouth Africa hayi ukuthi ujabulisa abalandeli bakho but ujabulisa iSouth Africa hayi ngabe yami kusekude la yakhona sikuzwela ukuthi wena uzosithengela ibhodlela sikubeke inkosi mana linda kancane kuyeza lapho relaxa nje ngabe yami kuyeza shaya ingoma wena into esifuna kuwena ukuthi ushaya ingoma bese uvale la yabona